Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi-ke uyaphila-ke. Mina nje ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma kuwukuthi-ke usamusha kulona-ke ikhasi-ke leli-ke, noma-ke ukuthi-ke uyaqala ukungena kulo-ke wenze nje ulungele-ke laphana-ke ungixhase-ke, ungaphumi ungacindezelanga-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje awukhiphi nesenti-ke elimnyama-ke. Leli-ke kwenza ukwazi ukuthi-ke ube sethubeni lokuthi-ke ukwazi ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizolokhu ngiza nazo, ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje. Ukuze ungaphuthelwa izindaba engiwenza njengamanje ukuthi-ke ungabe uqindezela-ke ibhathini u-subscribe njengamanje. Udaba engilethele lona-ke namhlanje ngilethele udaba oluyisihluku-ke ngendlela-ke eyisimanga-ke laphana-ke ezingenayo-ke zithi-ke umama uthole indodana yakhe ebilahlekile isibulewe igwaze, igwazwe ngebhodlela kaningi emqaleni. Umama ubehamba efuna indodana yakhe ena-22 years ihambe ekhaya iyozijabulisa nabangani endaweni yokucima ukoma. Uhambe usuku lonke kwaze kwayoshona ilanga engabuyi. Ubese eyaphuma umama wakhe ebusuku wamcinga, uthe esambheka wazithela phezu kwesidumbu sakhe sidindilizile eceleni komgwaqo sinamanxeba amaningi okugwazwa ngebhodlela. Bamgwaze emqaleni kaningi, utholakale eseshonile. Kubizwe onogada bakwa-RUSA baqinisekisa ukuthi useshonile. Ngalolu daba-ke akukaboshwa-ke muntu ngalesi sigameko, amaphoyisa-ke asaphenya. Lesi sigameko senzeke laphana-ke e-KZN eNdwedwe laphana-ke. Isidumbu-ke sakhe-ke umfana-ke sitholwe nguye-ke umama-ke uthatha isinqumo sokuthi-ke ahambe ayomcinga umfana-ke sebona laphana kuphela-ke iy'nsuku-ke laphana ama-hour ney'nsuku umfana-ke engabuyi, umama-ke wazihamba-ke wayomcinga wasithola-ke isidumbu-ke laphana. Ngeshwa-ke nangebhadi-ke wasithola-ke umfana-ke esethule egwaziwe ngebhodlela emqaleni kaningi. Bengizocela lapha ungene kuma-comment section ngiyofusha uvo lwakho ngalolu daba ukuthi wena ucabangani, bese wenza okulungile nje ungixhase ungaphumi ungacindezelile ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi imali, kumahhala nje kusho nesenti-ke elimnyama-ke leli khona uzokwazi ukuthi uqhubeke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha engizoloku ngikufakela zona-ke kulona-ke ikhasi-ke leli kusukela-ke manje.